Sakha induku yokubethela madoda umuzi. Induku yokubethela umuzi lena. Sesigaye isikhova manje. Safaka nengwe namathambo wayo nesikhumba sayo. Umuthi wokubethela unyaka uphelile. Ekufanele ukuthi kuhlaziywe iy'khonkwane. Emizini abantu bayeke ukuphupha kabi. Bayeke ukuthi abantu befuna ukugoduka bangagoduki ngendaba yezikhonkwane ezimdaka ezisemizini. Kufanele sifake naso isikhonkwane sokubethela umuzi. Sesiqalile ukusigaya manje. Sesiqalile ukusigaya. Kuyothi kushaya uDisemba sobe sesiqedile ukuyigaya le nduku. Sabe sesiqedile kumhla ka-17 November manje. Kumhla ka-17 November 2022. Kuyothi kushaya i-1st kaDisemba. Iyabe seyihlangene le nduku i-ready for ukubethela imizi yabantu. Ukubethela imizi yabantu ngoba njengamanje sesigaye isikhova nengwe. Sesigaye isikhova nengwe okwamanje. Iyo le nduku madoda. Iyo le nduku yokubethela. Siyayigaya manje, siyayigaya. Izohlangana ime ngezinyawo ikhulume into ehlangene. Ivike umuzi wakho, ivike ikhaya lakho le nto.